isikwazi ngisho ukungiphakamisela isikhali ifune ukungilimaza. Sengiye nje ngicabange nokuthi uzuyifisele ngisho ukuthi engathi ingafa kwayiyona ngendlela engihlupha ngayo. Uhlezi ungenza umuntu omubi nomakhelwane bakho labazi ukuthi mina ngisidakwa sengane ehlulwe isikole. Awudakwa yini? Ngise ngizokwenzani? Kanti kufanele nawe ubaba umkhize ngani uyaphuza? Nibuye nizophuzela la? Ungena manje ubaba umkhize la? Uyena omthengela amatshwala nawe. Uyena okuthengela utshwala ngithi. Uthi ngizobukani mina? Hayi bo. Mama umuntu asifazana uyena yendodeni indoda ayingeni la. Wengani? Mangimbuza ngobaba wami uvela phuma hamba ekumkhize. Angibashi nescratch, nginescratch sakhe. Ukuthi ungahlala kanjani nomuntu phansi umtshente ejule kanje. Unane scratch mama. Nginescratch sakhe. Kwakwenze njani? Ke lawo ebhuti ngimuzwe ebusuku ekhalo uyezwana. Mangithi ngiyavuka ekseni ngithi ngizovuka emaboko. Yonakele lengane. Hello sanibona, unjabulo lo uKing wasefulweni. Welcome to another episode yeVumani Films. Sihambile sisodudu size kuma usibhalelile esibikela ngeenkinga zakhe njengoba nazi ukuthi sihlezi siza abantu mayelana nezinkinga. Angifuni ukwanda kakhulu, ngizocela ukuthi ubingelele nje ababukeli mase uyasichazela ukuthi yini osibizele yona. Sanibonani babukeli. Nginibizile lana ngodaba lwengane. Igama lami nguMabongi ngowampheli. Ngodaba lengane engihlupha ngalendlela emangalisayo. Yona ke ukuthi nje isingene kuma drugs kakhulu, kodwa noma mekuukuthi ibihlupha nje ngendlela ngazo zonke ingane, kodwa manje kuba worse. Osokungixaka kakhulu isikwazi ngisho ukungiphakamisela isikhali ifune ukungilimaza. Sengiye nje ngicabange nokuthi uzuyifisele ngisho ukuthi engathi ingafa kwayiyona ngendlela engihlupha ngayo. Alisekho abantu engakhulumanga nabo ukuthi ene hayibo umndeni ngiyakhuluma nawo uyahluleka nje yumudlwembe ngalendlela emangalisayo. Kwaye mina ngike ngifise ngisho ukuthi ngcono ngiveke ngiziphumuze ngife ngendlela enza ngayo. Masikhuluma ngengane engakanani la, umuntu omngakanani? Ingane ena 17, intombazane. Okubhlungu ke nje kakhulu, okuphinde kungiphathe kabuhlungu kakhulu ukuthi uphela kwakhe. Ukuphela ungihlupha nje, uphela kwakhe akekho umunye. Manje angisazi lokwangempela. Anizamani ngane nizami ningisize lokwangempela noma ingane nizame nje lokwangempela. Ukhona kodwa yena egcikeni? Yebo ukhona ingane zami ukhona. Usafunda? Ya ngizosho ukuthi usafunda kodwa akasayi ke manje uqale sengenwe lo mkhuba lokuthi angabisaya kwayilapha esikoleni. Mama ngiyathemba ukuthi ngeke ngithi right kodwa uNkulunkulu sasigcinile. Manje yonke lento le wemama iqale nini, sinesikhathi singanani yenzeka? Mhlawumbe omakhelwane baye babone mhlawumbe makusuka isidumo bathini mhlawumbe akekho owafisa ukukusiza. Hayi yona lento iqale ngonyaka odlule. Omakhelwane bayazi ngoba kwesinye isikhathi ngingibalekele khona. Ngiyolala khona mase efikile eqala le zinto zakhe. Ngiye ngahlala ke nabantu bomndeni. Bantu bomndeni hayi nabo bahlulekile. Kungakho nje ngize ngabona endaweni engathi niyasizana kakhulu, ngathi hayi ingane zami ake nginithinte nizongisiza. Muthi ukuphakamisela mama isikhali mhlawumbe ukhulumani ngesibhamu noma ngani? Ummese ngisho imfoloko nemfoloko nje kodwa kuba worse lokho kakhulu mekukhona into ayidlile noma ayibhemile, kodwa nje ngisole ngathi usengene nakulezi zinto eziphinywayo ke manje. Nkulunkulu wami. Mfowethu mama ngiyacabanga ukuthi mawuthi mhlambe siyabona sikhuluma naye akayizwa into esikhulumayo, ngisacabanga ukuthi sizomthatha yabo sisumise endaweni zethu lapha mhlawumbe uzobuya se right yabona. Hayi noma ngabe intoni engangisiza ngayo, noma ngabe intoni. Ngoba ngiyengifisa ngisho ukuzibulala kwamina ke manje. Hayi khululeka mama. Hayi becela simbone ma. Yebo hayi ukhona. Singahamba sekini. Manje kubhlungu ukuthi ulethe ingane emhlabeni jiki izohlupha wena. Phinde futhi inkinga kakhulu ukuthi ukuphela kwakhe yona lento enginika ubhlungu lokuba ngempela ngivele ngingazi ukuthi ngingenze njani. Hayi kuzolunga na mama yabona. Hayi ngisize. Akukho uNkulunkulu angiyakho ngaphezulu kwami. Yebo ikhona ke la
ikhona la ingane zami kodwa ke ngizoba nesicelo ukuthi sithi ukundaweni esithele nami nomakhelwane bangaboni ukuthi makwenzeka uyalwa inkinga yakhe uyalwa singene ngala endaweni engathi icashile khona la mama yebo khona la ingane zami khona la ningangena kusekhaya la mama yenani ke ingane zami Thokozo Asengenzeni. Umuntu uhleze. Ngizwa umama nje vela ngimemeza. Ukumemeza amakhona. Kanti awumenyezwa yini wena? Akufanele umenyezwe wena. Ngibizwe ukuthi ngenzeni? Ngizohlala ngenzeni la ekhaya ma? Yini engizoyihlalela la? Ngoba nawe uzivalele endlini yakhe uhlali nami Uzokwenza njani ngoba phela uyibhubesi wona le ekhaya? Ngibhubesi makwenzekeni? Uyibhubesi nje wona le ekhaya. Usuku ngithethele ukuthi ngihambe nabangani? Ku-right esikoleni kona ngisho esikoleni wey'ngane akasayi ngisho esikoleni kuze ngimgazule ngempama nje khona manje mama ayidingi izifike lapho siswami khona into engayiboni usiswami ngizwe umama uyakhala la uyabona usikhona into yakhala ngayo ngabe mhlambe nihlalisane kanjani hayi sihleli njengomama nengane uyamhlonipha yebo kodwa khona la sibuye singaboni kahle ngatholi uqamba manga waqambelana manga uhlezi ungenza umuntu omumbi namakhalani bakho labazi ukuthi mina ngisidakwa sengane ehlulwe isikole awudakwa yini ngizokwenzani kanti kufanele nawe ubaba umkhize ngani uyaphuza nibuye nizophuzela la ungena manje ubaba umkhize la uyena umthengela amatshwala nawe uyena ukuthengela utshwala ngithi uthi ngizobukani mina hayi bo mama umuntu asifazana uyena yendodeni indoda ayingeni la ayingeni indoda ungishayela iqinisa ayingeni indoda amagcekeni hayi indoda akufuna ngabe ingena la mhlawumbe bangumalwini kamakhwapha njengomuntu omdala ongizala ukuthi yini engenza ngibehave ngalendlela okay hlisa umoya sisuka ubhaka nginawo ubhaka ngiphatha ngesikhwama ubani igama sesi ubani igama lakho phendula Ntokozo Ntokozo mama before size sinyusele umoya nje ngake sisho ukuthi yini kahle kahle sibeka la yabona sihlale ephuzweni seswami engidinga ukuthi relax yabona ubheka ihlalo ufuna ahlale phansi manje ngishupha lengane manje mama labantu bakho bazothi la ekhaya ngakusho mama ukuthi yini esilethela ekhaya labantu bakho ngibacela ukuthi bazongikhuzela wena ngoba angisazi kumele ngoba ukwazi ukukhuluma nami nawe ingakho ubiza abantu abantu wena ngithi ufuna uvela ujaha ngokungilimaza ngiyakulimaza nangalodi la awukazi ukhipha angikaze ngilale kwamakhelwane lamakhelwane lawo sibazi ngabo ngoba ungithandi ngifuna uthando ngifuna ungithandi ngaba ngikuthuma esikoleni ngizali kumina esikoleni ke kona ka uyingane esikoleni ngizophila ngokuphiwa impahla abantu khona ubona ukuzolunga masihlala phansi kodwa ngwazi bashushelwe umoya kakhulu ayikho ingane ephila ngokuphiwa umakhelwane umama esaphila wazi kahle umama ubaleke kunokabe empilweni yengane ukuthi angisebenzi wazi kahle ukuthi ngiyayipatanisela lokho ngikupatanisayo kodwa ngiyakufuna ukuthi yena uthole okungcono empilweni yakho yini kanti ufanga ize ngenze njani isiphe samisono mama la ekhaya kanti isolo sakho ukuthi uyadakwa awusafuna ukufunda udla yonke into ubuya ngobusuku wena uyindoda nje ngizofunda ngani umfaniswana esikole enganayo ngiyakucelela nje kwamakhelwane ngithunge kuhlangane izingane zabo zibuye zingambe ngemva zingithuke zithi ugqoka into yami lo ugqoka into yami lo ungayisho ngani pho lonto kumina usungangitsheni ngani uzokwenzani manje usudecide angani uzoyeka ukucela lapha kuphela manje ukuthi isikole uyaseka sovela wadecide wayeke isikole sesi angaze ngimtshethi ngisiyekile isikole mina kwana ngiyasumela ingoba ngibhali namhlanje ubona ningifica ugcina nini ngesikoleni last week ngile lengane last week awuzichecke nencwadi zami uzobona ngani ukuthi ngile noma cha ibolile lengane imama incwadi zami awuzibheki angikubani mekufanele uvuke uhambe esikoleni reporter ulandi fanga kubona ngithatha lo anto pheka yomngane wakho pheka lapha esikoleni ingoba yini ngoba kanesikhathi ingoba usuke efuna ukuthi yena engafike ngizwe amahlaza akho lapha esikoleni manje ukuthi usuke sekutheni masumama sofi usumshaya umphamisela isandla usuke ngangiphi imali yokuphatha esikoleni manje ubona usungcono umshaya sengithi yona ndlela azongipha ngayo mangicela mekwabona nje ngane zami ukuthi khona itoho kade ngiyolishaya uzongimela la uzongimela efuna leyo mali leyo kufa ngabe ngiyenzela yena lezi zinto lezi ayibalayo ukuthi ngibeke isinko etafuleni ukuthi aphile lo
Yazi la mina ngibona kunama anger issues inkabe yami la wena King. Enye into bandla bhuti kwababa lo ngizala yangimazi mhlawumbe nganitshela nini. Ingena ngakuphi ke le? Iyona ehluphisayo noma ufuna usiko? Mhlawumbe nalo usiko ngiyalidinga. Ikhona ingane ngazi isigqoka isiphandla solo kuyazalwa. Kahleni. Wengane? Mangimbuza ngobaba wami uvela phuma hamba yokumkhisa. Aniboni ukuthi le ngane iyagula ilento ezizenzayo yini indaba ithi ifuna usiko. Yenza ngamabomu le ngane le. Hamba ngikhokhela ngiyohlala kubo. King nawo akamkhizi. Yeah, umkhizi. Oh. Manje nje mese nihamba la angasala ngibhozomele kambi kabaphume ke ngethi ahamba yodla into zakhe abuye ngibhozomele la. Awusona ngoba uyisona. Awusona? Awuhlula ukudlisha indaba yakini. Buka relaxa ntokozo Sontokoza ngithi. Yeah, ngiyeza. Mama ingane yakho uyayithanda ngithi. Ngicela kakhulu ngaba ngikwenzi konke lokho ngikwenzayo ukufuna usizo. Ukuba ngiyithanda. Ngiyashaya uma. Uthando lo ngidala ukuthi ngenze kanje. Yazi ngiyamhalela kazi ngamshange mama nikhona ngoba angazi. Siyavela cameraman sonke. Okay. Siswami. Yini edala ukuthi ube ne-enga kahle? Ukukhulunga nababa. Mhlale nomama nje uziphilela nomunye umuntu. Mangicela ukugoduka uyanqaba hleze ethana mali. Ucela ukugoduka uyaphi? Angikhombisa ubaba wami. Ngisuke yeng. Ingane ziyagoduka makuvalwa izikole ngoDisemba mina ngihambi. Mama hayi relax lento ngini mama uthe ufuna sizolungisa ngithi. Yebo. Hayi ukuthi sizoshayana ngithi mama. Yebo. Manje lento kumele ukuthi nendlela ekhuluma ukhuluma into ezingekho zonke lo mntwana lona. Ubaba wakhe wayi mama uvela uphuma uhambe uyekumkhize mefuna ubaba wakhe. Kukhona abantu abami ukuthi ne ukhulise ingane uwedwa khathi umenza lo mntwana ubona ukuthi khona into enzima kahle ukutshena ingane mayelana noyise wayo. Angazi noma ngiyazikhuluma khona lana. Hayi thola akazi ungitshela isizathu. Ngaresho. Wengeke athathe imkhwama zakhe aphuma hamba. Ngaresho. Manje ke mama mewaresha mina kumele ngifele izono zakho. Kumele ngibhandishe impilo yami yonke nje. Hayi ukuthi bengikupanisha ngane yami bengakupanisha. Kona lento bekunzima ukuthi ngikhulume ngayo kwaye mina ngiziswa ubuhlungu. Ngoba kubanga ngendlela nami engangithanda ukuthi kwenzeke ngayo. Kodwa ngikwazile ukuthi ngiprotect. Into edala ukuthi ingane zami ngingakwazi ukumtshena iqiniso ngalesimo esangehlela. Ngangizama naye ukuthi angazi mhlambe wezokugcilazeka ngomqondo mhlambe naye lento le yayizomudla kungakho ngingakwazanga ukuthi ngihlale phansi ngimtshene. Manje angazi ke namanje ukuthi uzoyithatha kanjani. Mhlambe uzolwa mhlambe angimazi ukuthi ukuzomphatha kanjani kumanje kona ke ngisize kakhulu ngenzama ukuthi ngize ngikwazi ukuyikhipha lento esifubeni sami ngoba nami ibihlala ingidla ngempela hayi ngoba kona kubalekile ukuthi umntwana abuze ubaba kodwa ngesimo ngendlela engamthola ngayo bekunzima ukuthi ngihlale phansi naye ngimtshene ingane zami. Hey manje siswami uyabona kodwa ukuthi unenhlanhla ukuba umunye umama ngabe mhlambe wakuthatha wakuphosa emgodini mhlambe yabona noma wakubulala wakufaka emgqonyeni. Ngicela ukubuza ke wena ke bhuti ukubiza ngenhlanhla ungabi nababa. Angishongo ukuthi inhlanhla ungabi nabo ngithi mina ukuba umunye umzali ngabe mhlambe wakuphosa emgqonyeni mhlambe wakufaka etoilet omunye uyabona wafa. Kodwa ke nje akuyona inhlanhla ukuthi wangigcina ebengifihlela imfihle engaka. Ukuba kanibizanga beyongibhodla nini? Bengiyoze ngikhule mina ngishone ngingazi. Ngoba kusasa ngizoshada ngime nezingane uzofuna umkhulu. Ufuthe umkhulu angimazi. Izingane la ngaphandle sikhuluma ngobaba bazo ziyakhishwa baba bazo. Uyangicabangela mina uthi ngifila kanjani esikoleni ngicwaseka ngalokho ukuthi anginababa. Nanokuthi ingane ngitshena. Menginama-funny day ama-sport day ingane zihamba nobaba bazo noma bazo. Mina ngifika ngihamba naye. Angilethele lo mkhize wakhe, lo mkhize mesefika akasangithengela into yokudla phambili. Babheka ukudla kwesikole. Angiboni kuyinhlanhla mina le. So yonke lento sesiyona lento ekudala ukuthi ube ne-enga uphuzwe yonke wenze yonke into engekho right. Yebo ngisho kanjalo ngoba kuyona inhloso. Yebo. Mama wakhe ngicabange kakhulu.
Ufuna ukuthi Bese njengoba ngicabanga ukuthi njengoba ngcono sulazi uphume iqiniso ngishaye njengamanje ufuna ukuthi uzoyiyeka yonke le mikhuba yakho yenzayo. Waphela sengikhiphile ke manje iqiniso. ufuna uthando lakho na uzohlukana nomkhize sibonde sobabili. Ngilitshene. Akancane ukungikhipha ngisho ebusuku angilalazisa nashi nescratch nginescratch sakhe. Ukuthi ungahlala kanjani nomuntu phansi umtshente ejule kanje. Unane scratch mama. Nginescratch sakhe. Oh, kwakwenze njani? Wefuna ngazo 15 rand okuthengani in ngithi anginawo kanti uyibonile ukuthi khona imali le mabeleni. Ngani noma uthi ngishango mese ngathi kanje. Scratch sakhe salomntwana ke lesi. Uyakwazi vele ukusebenzisa umese? Angikaze ngizwe ukuthi uyawusebenzisa ngazi noma usuke efuna ukuzama la kumina yini. Uyawusebenzisa yini umese sisters? Mengithuma ukuthi angipheke ngiyawusebenzisa. Oh. Kodwa akekho usuke wamgwaza ngawumese. Hayi cha ngoba nakhona ukulimala kwakhe kwakuyiphutha. Ngoba ngangawadlanga amponjwana. Ngangithi ngisacela ngiphi imali ukuze ngiyoqala wanganginika. Wabona ukuthi ungcono usebenzisa umese ukuze uthole. Hayi akukho kanjalo. Ngabe mhlawumbe ngeke ngikubuze ukuthi boyfriend unaye ngoba phambi kwama wakho yabona. Unawo akanayo. Unawo wengane zami hayi ukuthi akanayo. La ngaphandle ngikhonjwa ngeminwe ngale ngane le. Bathini mama? Khona abanye basiya abanye bathi yashisa abanye bathi sisebenzisa izinto lapha entweni yayo kuningi nje lokho kungijavaza umoya kungijivaza umoya lokho kwangempela. Kunendlu la ekhona la ekhaya engale eyathayela. Akancane ukufaka imbala uthi mangeke endlu uyombheka ufice lo mbala. Futhi bangayiyeki nento yabo atsheke ubuyena otshela umfana ukuthi asiqhubeka. Imama ukhuluma ngombala wani? Wamadoda. Oh, ushintshanisa amadoda. Singabe yikona mhlawumbe eyihlazo umncane. Awusho ngabe mhlawumbe yonke lento le iyona big affect mhlawumbe buzama ukuzikhandela abakho baba ukuthi uqoma uzuquleka. Ngakufunda kuyo mama. Ngakufunda kuwena ungifundisa amadoda. Uba sayekuyaqala manje. Lamadoda wawuthi kuyabanjani? Lamadoda wonke lawo ebhuti ngimuzwe ebusuku ekhalo uyezwana. Mangithi ngiyavuka ekseni ngithi ngizovukela emaboko. Yonakele lengane lena yonakele. Akalimele kanti ubekhala okushawa kanjani? Uyonakele wena. Kwaya kwena ngokunye ngibuye esikoleni. Ngiyafica ababhizi nomkhize abavale ngisho umnyango. Amahlazo. Babenzani nomkhize? Ngikhamba lifuza imbizi. Khulume yakho ke. Babenzani nomkhize? Babenzani nomkhize? Bababhizi, babeqhaphula ucheese phezu kombhede. Mama yindaba wena nibe busy nomkhize ingane ibikhona inibuka. Yazi nje ingane zami. Why nobani naningavala umnyango? Yazi nje ingane zami ngendlela lengane enamanga ngayo. Angikaze ngikwenze lelo phambi kwengane. Lengane le ngizontshena ingane zami ngoba sesiyakhuluma ke manje. Lengane kuke kwathi ngonyaka odlule ngezwe kuthiwa lo uyithwele. Ngimbona nami ukuthi uyithwele. Gatsha isisa ngisasiboni. Ngicela ukukubuza ke lokho. Ubuza ukuthini mama? Ngibuza ukuthi ingane wayisaphi? Uyabakholwa abantu? Ngiyabakholwa nami ngimdala ngangibona ibele livokomela ngeke uhlulwe ingane yakho. Ngeke uzuhlulwe ingane yakho. Nalento futhi ihamba ingikhathaze ngempela. Uma kodwa uyazizwa izinkulumo ezikhulunywa ingane. Uyayizwa ukuthi ithini ngoba manje yabona into engiyibonayo la kuwena ithi ingane iyabika inkinga. Wena kunokuthi mazama ukuthi kulungiswe lapho ugcine nawe usukhomba ukuthi yenze ukuthi lana mase sizolungisa egcineni sifuna ukuthi yonke into ihambe kahle and kubhlungu lokho ngiphatha kabi ma ukuthi ke wadlula esibini sokureshwa into ebhlungu leyo angeke ngize ngisho ukuthi sorry ngoba sorry awusizi kodwa bengicela ukuthi njengamanje sizame because uyayibona lento ukuthi kahle ihamba nawo nokuthi nje umuntu udiniwe ingane izinto ezinye siyazenza nawe futhi ayikho right ukuthi yenze izinto ezibhedayo ngenxa yokuthi ibonela kumina akukho right kule sizathu ke ingane zami ngoba phela ke into bithi nikufuna ukuthi alunge ashintshe sengikhulumile ke inkinga yami njengoba befuna baba wakhe sengimtshenile ke ngobaba wakhe yini okulandelayo uzoshintsha mama umuntu uthe waresha awumazi umuntu wagrab wengane zami ngangihamba ngiyotheza ehlathini waqhamuka nje umuntu wayidelisa ngami waqede lapho wabaleka kungakho bengingafuni ukumtshena wengane zami kanti kuzohlala isizwe kuhle makuyiqiniso bangaphuma utshwaleni angizwa sisi
Ngithi kuyoba kuhle mesitshela iqiniso angasitshela amampunge. Uyaphuza nawe mama. Uyathinta thinta. Cha ukufunda kona bhuti ngisafunda. Ukuthi ubuya ngibone ngihlele ekhaya ngoba phela kuyabhalwa ngibe ngayi. Yebo. Enye into mama uthi umntwana akayiphathi imali yabo ucela ukuthi umnikeze noma imali usisters. Noma uyasazi isimo sakhe isimo sika ma uyasazi na kumele ubuye understand yabona sisi. Yebo hayi. Just understand. Usukhala nawe ukuthi ufaka amadoda ahlukahlukene mhlawumbe nawe ungakuphoza lokho ukunciphisa ukuyeke ngoba kukho right ukufaka abafana ekhaya kini. Yebo nasekhaya makuzoshintsha nje ngithola uthando mhlawumbe ngizokulifuna ebafaneni. Oh. Mama uthi ucela unciphise nawe ngakumkhiza. Kodwa ngoba uyena ongisizayo nje kwezinye izinto. Uyena phela ongisiza ngoba phela ngisebenze nakungconywana into amatoho akhe nalento mina engisebenzayo la emzini yabantu. Kodwa ke nje mengithembisa ingane zami ukuthi uzoshintsha. Ukusiza phi mama nje ubindla ivuza phezulu? Awudla ulala ungadlile wona la ekhaya. Kusizana ukudla menginetha ngilale nojeke la ngikho. Ulala ungadlile wona la ekhaya. Mama ngoba nidla ngomkhiza. Mina mhlambe ngiye emzini nomuntu amawashingi kanjalo mhlambe ngiye kanye ngesonto umuntu okuyena ongathi ustrong okusifakeleni into ekufanele ukuthi sidle uyena lo mkhize. Oh. So ingakho iyona lokho wakudala ukuthi niyenze phambi. Uyamupha umkhize ngoba imali yami yomndende angiyiboni. Oh. Phela ngophuma. Kodwa ngingane ehlompu nasesikoleni. Ukulala ungadlile. Ukulala ungadlile. Angisho ukuthi ngilala ngingadlanga. Kodwa niyayibona lento ingane zami ukuthi ayindawo mesakhuluma kanje. Mesakhuluma kanje. Yasokulungisa lokho mama. Somlungisa njoba sisho nje. Kodwa ke nami ke mengase kukuba ukuthi nje uyashintsha. Ngiyakuthembisa mntanami, ngiyakuthanda. Uwena wedwa. Ngikakuthembisa ukuthi ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi uyithola into oyifunayo ngesikhathi oyidinga ngaso. Izozama nokuthi imali lokhala ngayo ukuthi imali awuphathe. Sorry ma ungamthembisi. Ungamthembisi ma. Uyakwazi uyasazi isimo sala ekhaya. Yeah. Uyingane naye uyabona. Akumele uzugcina uyifaka ezintweni ezibhedayo wenza izinto ezirong ngoba nakho uthi ufuna ukujabulisa yena. Noma indlela yokuthi akwazi ukuzimela ngivele ngithathe leli khadi lakhe legrant vele lihlale ngakuyena ngoba nakhona uyalikhulumela kakhulu. Uyalikhulumela kakhulu. Usolikhulumela thina mama. Athi angilethe imali yakhe. Hayi nokuthi uzoyenzani khona nje ilanga owangimela ngalo estopini negenge yakhe bedakiwe. Bangiphuca yonke leyo mali leyo. Usuku uzoyenzani ngoba silala silambile kuyafana ma. Mina ngihlala idokufela ongazazi ezifuna ukuthi sisize wena ngoDisemba ngeke ngize uDisemba wami ukushintsha. Ngeke ngize uDisemba wami awukazi ushintshe. Awukazi uzushintsha. Iyaphi imali? Noma unikela ngayo esontweni unikela kweshumi. Kodwa unikele ngayo yonke engimi ngako ukuthi awulali ungahlili. Ngiyambuyela nanesikibhane emzindo ngiyambuyela nasuthi njalo uphuthu kabishi. Ngiyambuyela nanesikibhane ngisho ukuthenga inzwa nzenkukhu. Ayibo kwasona isisu sigcina sesiqhubeka ngishipho nempela ngisho nanesikibhane emzindo mengihambile ngiyohola uqokani. Skip esingena lebuli uqokayo. Ufuna nelebuli? Imali kanti imali egrant. Ama-1000 amangaki? Hayi ngane musu ukudlala ngami ngikuthanda kangaka. Ngikuthanda kangaka kodwa. Cela ukulibona ngezenzo lolo thando. Hayi ngiyakuthembisa uzolibona mntanami. Mama ngicela ukulibona ke lolo thando. Ngoba uthando kwakufanele ngabe walinika mina, walithatha lonke walinika umkhizi. Mina usangazi ngisho incwadi zami zesikole akayibheki. Kwakuthi namhlanje ngibhala ikusasa ngiyabhala la kaza. Ngizoyibhekana incwadi akaza ekhaya. Ngangazenza mina. Bawuhlulwa yini ukuthi manje impahla abafana sometimes dependela kubona impahla mhlambe anganibona bhuti ababe bangisize. Bakusiza ngani? Into zokugcoba. Amaphedi amapainting thikelwa yibo. Anguthenga uvaseline mina la ekhaya. Anguthenga uvaseline. Izona ibona abangisizayo sometimes. Yena usuke kuphi? Ngeke ngithi mama ngimnyama kanje ngibuye ngigcoba uvaseline. Angazi ngoba nami ngigcoba wona. Uyogcoba wedwa ntombi. Labafana nje complain ngabe ibona abasiza lengane ayizalayo.
Ish. Okay, sisimo so thina masingakusiza mhlambe sithi mhlambe sikunikeza imali encane ukuthi uthenga amaphedi, uthenge mhlambe nezinto zokugcoba, ungayithatha leyo mali? Yebo ngingayithatha ngoba vela akukho lekhaya. Yebo. So zama soxoxa ne-team yami sizama sibone ukuthi simisana kanjani yabona. Hayi ngingajabula. Nasa sinakho ukuthena. Ngoba kuzosiza sobabili. Ngicabanga ukuthi ningamniki ezandleni nimenzele lokho akufunayo. Ngoba ngeke ngisathemba lutho. Mhlawumbe uzoya ethaveni hamba ayobhema hamba ayophuza angisaza ngathi. Ngoba lonke isento engilithola ngiyaliphuza ngiyalibhema. Ulenzani? Wena uzidla izinkwe engifika nazo awungibuzi nokuthi ngisithathaphi. Uzosithathephi isenko? So ngisithatha uSibu. Uyena lobu uyangisiza. Ninganinge nje nimnike yena imali lona. Banganingi ngoba udliwa umona. Udliwa umona. Bayodakwa ayophuza. Angani mase ngiphuma ngebafaneni uzokhuluma futhi. Kumele kuyibona kuphi? Ngimi ngalelo nje ukuthi unomona. Uningi imali lo ngiyamazi usalwe yimini. Akubona umkhize lapha. Manje inkinga mami umuntu wesifazane sizongazazi mhlawumbe idingo zakhe ayidingayo yena yabo. Hayi ngiyabuza kumina uma wakhe. Wena uzobuza yena? Mina ngizobuza yena. Ngolo kuvele kwenze kwi-list. Kubuye sekubuya uplastic. Uyobeqala kwaxoxa ngami ngento epersonal ngoba uthunywe yini. Akajwayele nje. Naye akakwenzi. Futhi sengizoqala. Okay, seswami okwamanje ngamnikeza ichance umama yabo. Nikezana ichance nawe mama uyinikeza ichance ingane yakho yabona wonke umuntu uyadinga ithuba ngezi. Hayi mina ngikhala ngothando nje angifuni okuningi. Ngoba kayena umuntu onodlama akangishayi bandla. Mama ukhala ngothando umntana wakho so uthini ngalokho? Hayi ngizomnika. Uzomnciphisa kumkhize? Umkhize ongcono ngizozama ukuthi sinomkhize sambe ayoqasha. Kube mina ngimvakashelayo ngaleso sikhathi. Ngoba kufanga ngihloniphe isicelo sakhe into angayifuni. Manje umkhize mama kade isikhathi esiningi benihlala naye yini la ekhaya? Benihlala naye sisila ekhaya? Bekwenzeka nje akinqa insuku ekhona unekwakhe kodwa. Yebo. Yini ezodala ukuthi umkhize uze uthi akayoqasha benokwakhe wemama? Phela naye khona ngalena unomkakhe siyantshontsha kahle kahle. Hawu, siyantshontsha kahle kahle. Usho sonke lesikhathi uyikhwapha mama umdala nje? Yebo. Elingisizayo kodwa. Awuzinuka amakhwapha akakwazi ukufuna ekushintshe mina wena ungashintshi. Uzolithola kanjani uthando uhleli ngaphasi kwendoda umuntu? Hayi ngizoshintsha ngani yami. Ngizoshintsha. Mama sikukhonzile kakhulu siyakuthanda seswami sikukhonzile kakhulu ne? Yebo. Nababukeli bayakuthanda yabona lona. Yebo. Mama sikukhonzile kakhulu siyakuthanda yeso. Yebo. Kodwa phela ningalokhu nixabana yabona iziniphamisa niyazi nizogcina nikhiphelana umoya uyazi ukuthi baningi kanjani abafisa ukuba nomama yabona abangenawo yabo lona. Uyazi mama ukuthi baningi abangayithola izingane bafisa ukuba nazo. Ya kunjalo nje kunjalo. Bathi nje mangayithola ngayiphatha kahle inkosi yami ngiyitholele yona. Kunjalo nje. Babukeli sanithanda kakhulu mina ngiphela lapho King ungakuvala mfowethu. Mina yabona njengoba ngikwazanga ngisho ukukhuluma lolu daba lolu lungiphatha kabi. Into engizoyicela kuwena manje ngizocela nje inamba yakho unginikeze mina straight ngizohlezi ngikufonela ngichecka silungise yona lento lesibone ukuthi sikusupporta kanjani. Yebo. Athembise ukuphatha kahle bakha. Ngijabulisa ke lento engiyibonayo. Sizona izinto lezi sihlezi sifisa yabafuna ngicela nje ukuba phelezele. Yes. Babukeli. Niyasibona isimo. Siyajabula ukuthi siyabona ukuthi ngathi kuzolunga, ngathi kuyaqala kuyalunga. Into la ebeyinkinga esifike sayithola besithi nje sizobheka ukuthi ingane isihlupha umama sifike sathola okunye ke la okukhulu kakhulu futhi nanokuthi ezinye izinto kunezinto umama azenza ingane bengazithandi. Kwesinye isikhathi kuyasiza ukukhuluma. Ninganqeni ukukhuluma nezingane zenu akusasona lesikhathi sakudala manje ukuthi umzali ingane emeli imsabe yanifunda ukunikwazi ukuthi nikhulume nezingane izingane zinganisabe.
Hey abona futhi mi bafo Ningakhohlwa ukuthandaza, senithanda kakhulu. Amadimoni awayekile ukulwa kuma plans zenu nokulwisana nenhliziyo zenu. Nemoya nayo, iyavunguza. Uthi kuseyikhona, uthi akusekhona.